Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel, besicela ukuthi ushaye subscribe. Uma le video uyibukela ku-TikTok, usifollowe ukuze ungaphuthelwa noma ngabe yinini sifaka amavidiyo amaphupho. Bese uyangi-inboxa ku-TikTok ucela inamba, ngikunikeze inamba yethu ka-WhatsApp. Ukhomente usho ukuthi wena ufuna sikuchazele iphupho elithini bese uphuthuma ku-YouTube uyocinga yakho ividiyo nayi link kwi-bio. Namuhla nje ngibona okhulume ngani ukuthi uphuphe edla noma ngabe kuthiwa udla ini, ukudla yini into ezimnandi, ama-peanuts yini. Okubalulekile ukuthi uyadla. Njengoba udla yidliso, okusho ukuthini? Impendulo yakho isiphendulekile nje vele. Ukuphupha udla kubika idliso, kusho ukuthi kunomuntu okudlisayo, kodwa lowo muntu ukudlisa ngani? Ngephupho. Ngakho-ke wena nje okuzomele ukwenze ukuthi uqaphele phela nawe ngoba hey, akusaphephile ngempela manje. Qaphela nje, qaphele kwangempela. Uma ungasubscribe-ile, subscribe nayi link kwi-bio uma ukuthi ibona ku-TikTok. Uyangena nje lapha ku-YouTube uzofica i-channel lethu sichaza amaphupho sibheke 10K subscribers manje. Ngiyabonga nisale kahle.